Amen. Amen. Shalom. Ukuthula. Ukuthula. Shalom. Cela ugogo ngapha labo mama bethule. Shalom. Ukuthula. Kulobhuti laphana. Shalom. Hayi madoda ngiyizwa. Shalom. Ukuthula. Ukuthula. Shalom. Amen. Kuyayangisa yini? Akulanto eyangisayo antsho. KoJesu kunjengesikolo akulanto eyangisayo. Ephambanisekileyo iyacorrectwa. Haleluya. Amen. Ah, ngiletha ukulibingelela ngehle igama lenkosi uJesu. Amen. Ngingehlisa kakhulu kubafundisi bami. Amen. Kubadikhonikazi, kuma-elders. Amen. Ngiyabonga kakhulu ukuthi umama ubuyile. Amen mama. Asitheleni izandla phela. Amen. Uyazi iBhayibheli lithi uNkulunkulu enqaweni ungafuni ukumkhonza uNkulunkulu yenza izithatha zimkhonze. Amen. Umama ukhulumile lapho wathi sathi sifika lapha kwabazima. Amen. Hey. Kuthi siqala sikudressa singazake sidresse. Hayi kwangathi kuyasikhathaza. Amen. Ngathi hayi asibezikhulekani. Amen. Akula nto engakhulekiyo. Mina ngakhulekela zinkukhu. Amen. Amen. Fika lapha ngingafika ngala nkukhu. Ngathi kanti ngumuzi bani onalo osungathi usunobuchapha. Phela mina ngala nkukhu ekhaya kuyaba nobuchapha. Amen. Amen. Izithwalo ezithiwa ngabantwana zicasetheza impukane. Kodwa mina kule nkukhu ziyadobha. Amen. Amen. Ngathi baba ngumuzi bani lo? Ngathi kumama lapha ngase ngibhodile lapha kulethi 2 to 3 lapha ngaswela 4 ngaswela inkukhu. Ngathi mina ngifuna ukuya eGuwe. Haleluya. Amen. Mama wathi eGuwe wazi bani? Ngathi hayi. Nami ngumuntu labo ngabantu. Amen. Wathi ahamba kuphela kade waziswela inkukhu uyakwazi ukudinga inkukhu eGuwe. Amen. Amen. Uzwana phela ukhulunywa khona ungaze udinga inkukhu eGuwe. Amen. Ah. Ngeke ngikulalele. Kwesikhathi ungalaleli umuntu. Amen. Ngabe ngisuka ngihamba ngiseGuwe. Hamba mbuzana lemizi yonke atsho bathandekayo. Abantu bathi uyakwazi ungafika echechi laphana kule chechi phambili esemgwaqweni kule bhakane. Ungafika khona ukhone kulomama ofuya inkukhu kakhulu. Uyathengisa vele ungakuziswele ezingu-2. Amen. Amen. Achechi vele ungazake ngifike kuyena lale ndawo. Kwaba yi-first day ngafika sengizafika ekhoneni ngahlangana nomunye ubaba wathi hayi wathi ichechi phambili la. Ngathi ichechi mhloba ngathi ah kwazi kodwa ngiyamakhiwa. Amen. Kodwa ngiyamakhiwa. Kodwa lapho osho khona kule nkukhu khona kungale uyaziwa mama uyaziwa ngenkukhu zakho. Ngahamba ngafika ngafika ngathi ngifika khona ngaziswela inkukhu. Ngabe ngifica umama lo nogogo watsho nokhulu ngakhala ngenkukhu ngakhala ngenkukhu bathi no umama sethi kodwa zikhona ezinye ngane ngikhaya. Ngathi ngikhaya ngaphi mama wathi echechi. Saphuma la selintambama ilanga. Ngaphuma ngahamba la bona sabe 3 yanjo. Sisiya khona le ekhaya. Esingu-2. Ngafika ekhaya wangikhombisa inkukhu. Ngazibona inkukhu. Amen. Sengike ngambuza nje ngithi athi ichechi bani elikhonzayo. Ibhalwe ngelinye ilizwe lapho engathi andiboni kahle. Amen. Umama wathi Pentecostal Church. Ngathi vele lami ngikhonza Pentecostal Church. Amen. Ah wandandisela wandandisela. Ngabona ngathi kuyahambelana. Amen. Ngazithola inkukhu ngabuya lazo wanika isikhwama sakhe sisadabukela kimi la. Ngangizithole zingibongo zazingu-4 zazingu-5. Amathiyane. Haleluya. Kuthi laselilikhulu. Ah mama wajabula la ebona inkukhu. Into yokuqala ngathi ngamlandisela ngathi ngithenge echechi. Zizazala zitsha. Ngcwele khathesi. Amen. Ngazifuya ke inkukhu lezo bathandekayo. Inkukhu lezo zangenza ukuthi. Sazi mafia. Amen. Ngoba bonke abantu abezitawula Pentecostal Church. Kodwa inkukhu zathi Pentecostal ikhona ngaphi? Eguwe. Zana ndala zinkukhu iyona into engakhulumiyo. Ngiyafika eGuwe ngiyazithola inkukhu. Haleluya. Namhla sekule bandla lapha ngani ngenkukhu. Amen. Zashumayela umkhuleko omkhulu lezi nkukhu. Yeyi madoda. Asilibambeni kahle ivangeli. Amen. Haleluya. Siyabonga ukuthi nibuyile. Kwaba kuhle bathandekayo. Amen. Abazalwane khonapha libona mkhuzi sekuhamba balandela. Kanye ngakutshela inthule enkosi. Umyethu wanje la. Umyethu besengikhohliwe. Ithi asisukume sihambeni. Haleluya. Bayeza abazalwane. Amen. Kodwa sebethule ethi ngoba bazakhutha okuningi. Amen. Kodwa zajesu zathi ungazipheli. Amen. Ayifani namajujethi adlulayo. Adlulayo. Zingahlala zinjani? Zikhona. Yikho-ke ngiyabonga umama mfundisi yeyuki labo makhelwane sebebeka zesichasa. Amen. Haleluya. Amen. Ngicela ukubona ukuthi namhlanje uqala ukungena kuyena lindlu church ephakamisesana esami. Siyabonga siyomama, siyobhuti, siyomama, siyomama. Amen. Haleluya. Amen. Asibatshayele izandla labo sebengene ekhaya. Namhlanje akukho sibandla kuJesu. Amen. Kuzasala nje phakathi kweviki kuyabe kuko sibanda. Sesinto engamelanga ngizikhuluma. Amen. Hayi, ngiyaxolisa mamfundisi. Ngitha umlomo. Amen. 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 uNkulunkulu uyasithanda and ngeke kuyalapha kuba nesibusiso. Angibathi kwenzakalani. Esemdala mbona amabele ami sengathi akhothama Amen. kodwa wathile esindiza. Amen. Abafana bangena lesitulo. Zincane. Haleluya. Kanti last time mamfundisi wathi ngiyabuya inkomo zabuya. Amen. Hey, lezi zinto mina ngiyabhala phansi. Amen. Haleluya. Kulesibusiso uNkulunkulu uyakutshela ukuthi ungaphumi. Ungaphumi ukubekela ubuhle. Lokho kubona ezulwini kuyabe kumoya. Amen. Amen. Bakithi ngiyakhathazeka ngoba ubaba kade bethe babuya ngisababona. Kodwa nethemba ukuthi bayeza nje labogogo labomama ntsho. Kumbe sebemcimbini. Kulomcimbi kuwani. Phela abantu bayagijima ngemicimbi yalapha. Bakhohlwe ngemicimbi ekhaya. Kodwa ke konke siyabona abarongo abakwazi. Yikho ke sithi uNkulunkulu esibusise kuleli likhaya. Amen. Amen. Ambonke abantwana namhlanje indlela abayenze ngayo hayi. Ngathi asibonge imessage lawa. Amen. Bathi sebezalwe ngokutsha. Amen. Atango Nikodama. Hayi ngiyabonga bathi ngiyaphela ngoba lapha kumnandi. Amen. Mbonga umama obuyileyo antsho. Ngiyakuthanda mama. Amen. Ngiyabonga nami. Hayi manje ubangitsho ukuthi ngiyamthanda, ngiyalithanda antsho. Amen. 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 Ngomama sekucwayeza cela. Uyagcwala. Amen. Iphunguka.